Ngaliza kwethu lapha mabheka kithi nginensizwa lapha unathi wakhona la kwa CMH ePalito la okuthengwa khona izimoto. Bangicelile ke njengomongameli uMabhinqa ukuthi cha angizokhwela noma ngabe yiphi imoto engiyithandayo. Njengamanje banginikeza imoto entsha ka 2022 ukuthi ngihambe ngayo ngiyobona intombi emhlangeni. Basho bathi yonke inhlobo yemoto ekhona lapha ngempela ngizogitsha lo Ngizwe mchunu upresident wamabhinqa. Cela ningibongiseni ke bakithi. Sinomdlalo nemfethu esikhandile nalensizwa ke siyabonga kakhulu mfuthu. Awukhulube lapha nabalandeli umsebenzi ubatshengise nomsebenzi eniwenzayo lapha mfuthu. Njengoba mina nje ngikhona nje Busende. Njengoba I'm president. Into efana niyezi yodwa nje ukuthi ngizothenga imoto la egitshelwa khona umongameli. Finish. Hayi sibonga macingwane, sibonga kakhulu ithuba sinikeze lona. Yes. Sibonga nokuthi usondele ngapha ngathina uzosibona. Yazi abantu abaningi baye bethi sisendaweni yesilungu kanti cha, abantu bakithi siyababheka nabo. Sina yonke inhlobo yemoto ufuna ukuyithenga la mawujikisa nje ikhamera ubekubuka ngapha. Imoto ezinkulu ngapha sinemoto ezincane amabhaki. Mitsubishi leyo isitaba yo njengamanje Mitsubishi ESX isanda bakhiwa ngokubuka nje la ngaphambili wabona noma la khona iPajero Sport ngapha enkulu ngiyazi ukuthi ke abantu bakithi ngikhumbula ke le ebizwa uSigubha qolo kuthiwa ineso demtshani iPajero ansike le ngeke ngizobe ngihamba ngayo ke ngesoto lizayo funa nibe nizoyithenga ya ama single cab nawo futhi ayatholakala nama single cab umuntu nje uma efuna ukusebenza nje uyakwazi impela ukuthi asebenzise yona le full 7 seater ke full 7 seater nje. Awu lokho okuyifortuna lana kuthole. Hey okade. Fortuna kuthole. Ufuna ukwazi ake ezobuza mina. Yeah. Lapha ngibona naneveni. Yeah. Alenye iveni esinalo futhi la. Zonke zona izimoto into engizobe ngigibela nayo lesikhathi. Kuzabe ngibena. Elinye iveni ngapha. Ngiyazi abantu abaningi akaze belibuke leli iveni ngoba bahlale bazi ukuthi Mitsubishi uyabiza. Leli iveni right kakhulu. Ukubuka nje ngiyabona ukuthi bamshela into yakhona Mitsubishi phela imoto zakhe moqala ngalesi kuthiwa nemasondo emhlanje. Yabo. Kodwa uManzuza ibrand vele yayikade imele vele kusukela ekuqaleni. Mawubhekisisa kahle iqhamulela nento ehlukile. Iqhamulela nento ehlukile ibhakhe lifika selivele selenziwe yonke lento othi mawuyithenga kwamanye amabhakhe uqale phansi. Lethiwa ama-fitting in dayiselwa ingulubisi esakeni la bethethiwa hayi ama-extras kuthiwa imoto imali engaka bethethiwa ama-extras ugcine kufika ko-150,000 lokhu suke sesikwenzile-ke thina ifika already made imoto ezoshayelwa umongameli wamabhinqa zonke lezi hey ishembe hayi ya hayi sifikile nawe yabona cha nihambe kahle elokuzaneni emkhosini manje unemhlangano uyeza yini manje ngoba ngathi kuneminye imihlangano engibiza kuleli sonto ngiyesaba abafazi anifuni ugana
Usabe uthi uzoyofuna takikhacha baby. You're just going there to appreciate the cars. Yeah, hayi sofika ngokulandelayo. Hayi. Sofika ngokulandelayo uyazi nje ukuthi silungile thina manje. Sebo wakho. Siyakhala manje. Nangu mungabona babhinqa, nangu mungabona babhinqa niyabona nje. Zikhala impela. Siyakhala. Hey, wawuthi kuyoba njani? Hey, ungizwa lo. Yeah, this is Ngizwe. It's driven by Machu Picchu, CMH, Mitsubishi Suzuki Palito. Yeah, njengoba ubona nje cash. Yeah, hamba ngayo imoto manje iphezulu. Ungangiphali. Siyakhala.